Mlayeli wami okhona ekhaya omuhle, ngicela uNkulunkulu akukhanyisele kuvuleke into zakho zonke ziphumelele. Yisho ngewakho umlomo ukuthi ufuna mina ngikukhulekele or ngithandazele ukuthi kwenzeke ini. Mara ngicela ukuthi wazi ukuthi akusiyo konke okudinga umkhuleko. Hamba emntwini wesintu, nezangoma, ney'nyanga, nabathandazi abazokuphumelelisa wena empilweni yakho. Okukhona kusemhlabeni uNkulunkulu kwadala uyena, idlozi likhona, abafile abasilwa lidimoni. Umzala wakho ungambizi ngedimoni. Inkolo yethu namhlanje noma inkolo yakho ingakwenzi ukuthi uphume emasikweni asekhaya kini. uNkulunkulu ukhona unamandla, nabaphansi bakhona basibhekile basibukile embukelo khona ekhaya. So njengomthandazi wakho uDlamini ngithi mina kuwe ungalahli isiko lakho, uzawuphumelela futhi into zakho zizawuhamba kahle. Nge-4 December khona sasa ngesihlanu nge-4 ngilapha eDiepkloof eSoweto. Gijima uze khona ungaphuthela. Ukukhuluma nje nami umlomo nemlomo kuningi okuzokwenzeka empilweni yakho. Uma ngike ngakhuleka ngithandaza ngahlola kuningi okuzokwenzeka empilweni yakho. Kukhona ngokutshela kwami obungakwazi wena. Amandla engaphona uNkulunkulu angena ngendlela ukuthi ngangena isimo sasemanzini ngibukele khona ekhaya. Ngisebenzile kakhulu, ngithola kakhulu umsebenzi but umsebenzi 3 months usengiphelele. Khala kithi livuswe yimina. Sekuningi ngisafuna kwenza empilweni ngibukele khona ekhaya. Ngiyayibonga support yenu indlela enenza ngayo nendlela eninhlonipha ngayo. Ngisho ukuthi iTikTok isavaliwe because nabantu abehle baba nokuthi bafuna ivalo basindaba essence igcina ivaliwe but tomorrow izobe ivuliwe iTikTok noma kanjani. Ngibukele khona ekhaya. uNkulunkulu kukhona ngiphekona nami. Inkomo ngiphile, imoto ngiphile, khala kithi likhona, amehlo ngiphile, umlomo ngiphile, ingqondo ngiphile, inyawo ngiphile, nokucabanga. Ngoba inkinga enkulu thina sifuna imali kakhulu. Yes, imali iyadingeka but ubonge uNkulunkulu akuphe khona. Uphe amehlo kukhona angabaphanga amehlo ekubona. Abanye bagula esibhedlela njengomprofeti uDr Mthandazi. Ngithi mina ngethemba ukuthi le nkinga obhekane nayo mina ngingalwa nayo njengomthandazi. Baningi bafundisi abakhona emhlabeni, baningi abathandazi, ziningi zangoma. Kuningi sizokwenzeka ngibukelo khona ekhaya. Baningi abantu ongaya kuwo fike baphumelelise. Amaphupho ayakhuluma, amanye awakhuluma. Umkhuleko wami ngaphumelelisa wena. Ungena kwami kwakho, ungena kwami empilweni yakho ungaphumelela wena. Kanjani ngikuthandazise, ngikusize, ngiwasho la khaya. Kunamanzi, kunempepho, kunamakhandlela. Kuningi okukhona kube khona eDiepkloof eSoweto ngomgcibelo ngibukele khona ekhaya. Uthenge, thenga insebenzo kaDr Mthandazi izokuphumelelisa insebenzo kaDr Dlamini Mthandazi. Ngiyanithanda ukubona abakhona emakhaya. uNkulunkulu anibusise, nibe nenhlanhla, nibe right. God bless you. Ngiyabonga.